Malibonge igama lenkosi. Makabonge uKristu. Ngiyabingelela abefundisi bazalwane, ngiyabingelela ubaba uMbuyazi, ubaba uDladla noma umfundisi uDlamini, ubaba uDlamini, umfundisi uMchunu, nomama uMchunu, egameni lenkosi yethu obaba intombi insizwa uSunday School. Siyabingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Kwaze kwayintokozo ukuba sekhaya. Siyanikhumbula abazalwane ukuthi nje sekukhonziwe inkonzo imnandi kodwa uze ukuthi hayi ngishoda ngokudla kwasekhaya. Kumnandi ekhaya abazalwane. I am very grateful bazalwane ngaleli bandla. Ngithule nje ngiqabange mangingedwa. Ngikhumbula ukufika kwami kuleli bandla ukuthi ngafika kanjani. I'm grateful for ogogo engabafica la enkonzweni. Gogo ukhona ugogo Hadebe wala ngenzansi enomngani wakhe ababengahlukani naye. Angisazi gogo ugogo bani wase Rich Park. Bathi nje babengawuluzu lesibili bazalwane. Inkonzo zango lesibili zangikhulisa. Khona izinto ezithatha kancane bazalwane, damo ukhulu uyabona ukuthi uyazi ukuthi sengimiswe yifundiswe engayifundiswe ekhaya. Ukukhonza umkhuleko umnandi. You have to force yourself to pray. You can't just pray uthi nje ngiyavuka ngiyokhuleka. Ungancamela uscroll efonini for 6 hours ku TikTok. Ulula futhi awuyizwa nendlala uma uscroll. Kodwa makuthiwa kuyothandazwa u5 minutes mukhulu usufuna ukuyeka. Ngoba kuyaliwa. You have to force yourself to pray. Kuthi kade uphila kahle ubuka uNetflix ubuka imovie, make wathi uyothandaza uze ubuthongo ongabazi. Kade ungabuza bonke lobuthongo for imovie ya 2 hours. So it's a spiritual fight. You have to force yourself. Uze ukuthi akuvukeki. Uyethu nomkhosi masithandaza ngithi hayi ngizothandaza ngihleli athi sukuma ngoba uzozela. Bazalwane khona izinto uyabona ayikho inkonzo. Nginqambela inkonzo yangolesibili mina kuneya Sunday. Nqambela inkonzo because le yangolesibili ingenza ngiphatheke emkhulekweni. Ayikho into ekhulisa umzalwane ngaphandle komkhuleko. Usathana une strategy esisha manje bazalwane. Uyazi ukuthi angeke vele usukele isono esikhulu wena umzalwane. Ngoba uyasazi, you are aware yaleso sono. Ufuna izona ezincane nje enganakekile. Bese kubambe kuzona ngoba uyazi ukuthi mengakubamba kulezo zona kuzoba nzima ukuthi ukhule enkosini. Uzoba umzalwane osindisiwe kodwa ofanayo na 20 years ago. Usathane uintroduce into ekade ayiqala. Ulokhu eyiveza nje. Usibambe ngeobedience kuNkulunkulu. Uthi ngizobayeka badumise. Ngizobayeka bekholwe bekhonze bejabule. Ngizobenza ukuthi bengamlaleli uNkulunkulu wabo. Ngizokwenza isiqiniseko ukuthi bayanikela bayeze Sunday ba right kodwa lo abathi bayomdumisa bamlaleli. Ngoba uyazi ukuthi ayikho into engakuxabanisa noNkulunkulu ngaphandle kokuthi ungamlaleli uNkulunkulu. uSaul was a good king. Wathunywa ukuthi akayokwenza imission eyodwa nje. Wakhetha ukulalela abantu kunokulalela uNkulunkulu wamsusa esihlalweni ehleli kusona. Wathi ehleli kodwa usesusiwe, kade esusiwe. uNkulunkulu usebeke enye inkosi kodwa kukhona inkosi esihlalweni. Get disobedient. Ingozi bazalwane lento ongamlalela uNkulunkulu. Kukhalele ukuthi umuze uNkulunkulu. Funa iphimbo lakhe ngaphambi kokufuna iziphiwo zakhe. Ngaphambi kokufuna umsebenzi nezibusiso nakho konke funa ukuzwa iphimbo lakhe. Ukukhalela ukuthi sewuqeda u3 months awuzwa lutho lwaphezulu.
Hallelujah. Namhlanje bengizidisciplinile ngathi ngifuna ukuma nje la epulpit ngingaxhumaxhumi ngoba bengifuna ukuthi izwakale kahle lento engiyishoyo. Ngiba excited bazalwane, kuyangi-excite mina ukushumayela kodwa ngiyakustaba futhi, because mawenza inkonzo yakho ufila fulfilled ngathi kuphelelisiwe la. Amen bazalwane. Nginaleyo nto kodwa enhlizweni yami ukuthi kulambeleni bazalwane umuzi umoya engcwele. Hallelujah. Uthi umbhalo wamaHebheru uchapter 12 uthi ngakho sinefu lofakazi elisihaqileyo. Uthi phonsani lahlani konke okusindayo nesono esinamathela kithi. Siqinisa kakhulu esonweni sikhohlwe iweight akakhuluma ngayo umbhalo wamaHebheru uthi and the weight, sonke isono siyiweight kodwa akusiyo yonke iweight eyisono. Angazi noma iyazwakala njalo. Sonke isono siyiweight kodwa akuyona yonke iweight eyisono. Akusona isono ukuhlala ku TikTok kodwa kuyiweight mase kuphuka ubukhona bakhe. Akuyona iweight ukuhlala nabangani for 16 hours, for 10 hours ube sefonini for 1.5 hours kodwa ungenawo 10 minutes emthandazweni. Akuyona isono kodwa iweight that you are carrying. Usindisiwe kodwa uthwele umthwalo. Uthwele umthwalo wena udinga ukwethulwa. Uthi umbhalo wamaHebheru ukuze nihambe kahle kulolu hambo lahlani. Lahlani weight. Sihamba sithwele babumbuyaza siziboni kodwa sithwele. Hallelujah. Kukhona abathola uthando lwezingane zabo bengancamela ukushinto kaNkuluNkulu ngenxa yezingane zabo. Bengancamela ukuphuma eqinisweni ngoba bafuna ukuvunya izingane zabo. Iweight akusisona isono kodwa iweight abayithwele. Bayasindelwa abazalwane. Angiyazi ukuthi yiphe yakhe iweight. Kodwa uthi umbhalo wamaHebheru lahlani konke okusindayo. Ngoba kumele sihambe sikhululekile. Bazalwane uNkulunkulu usifuna sila afuna ukulibeka khona ibandla. Kodwa uyazibona lezi zinto ezincane ezinganakekile ngisho ukuthi uSathane uyazenza. Awubona uzenza isono wena. Kodwa manje kuyakubambezela emgijimweni. Sisemgijimweni. Umuntu ogijimayo esuka kwimarathon akaphathi lutho. Nezinto ayigqokile zilulana. Noma engafica umchame egijima udedele hamba ngoba ubheke kwiprice. Abazalwane kuphela abaphethe iweight yokuthi ngihletshiwe angiye enkonzweni. Abazalwane abane weight yokuthi ngifuna ukumbuza ukuthi ubethini ngami. Kukhona izinto ozenza mawusesemncanyeni uze ukuthi mawusubheke emuva uthi I was a kid. Khona izinto ayithalalisa umoya engcwele. Ngishulaka iweight. Khona abangathintwa wamthinta uzobona ukuthi wayenjani. Hallelujah. Hallelujah. Sisemgijimweni bazalwane, sisemgijimweni. Ofundayo akaqaphela uyabona ukuthi izinsuku esikuzona izinsuku zokugcina. Kuthiwe asilazi ihora nesikhathi, kodwa izikhathi siyozibona. Izikhathi siyazibona ukuthi kuseduze la siyakhona. Sekuseduze. Odlalayo akayeke. Semgijimweni. Ubizo sibizwe ngalo luhlulo lwe-interview ka-director. Abazalwane, bazalwane, ba-excitwa impilo esiphila la emhlabeni ile siqephu. Usuka la uya lapha espeaking.
impilo yasemhlabeni ilesiqephu bese kuthi konke lokho it's your eternity. Si worried thina ngalesiqephu. Ngiyawuqokana. Ngiyawuphuzana. Ngiyawudrive iphi imoto. Ngiyawuhlala ngimuphi umuzi. Ngizoba nani e-accountini yami. Isiqephu esincane sona esibamba abantu bakhohlwe eternity. Into ekufanele uyisebenzele inguna phakathi ngoba isikhathi sakho naside kunalesi. Ngifuna sibuke nje labazalwana ababili mase ngihlala phansi. Uhafu wentshumayelo usungenile. Hallelujah. Cela sifunde incwadi yamaHebheru. Chapter 11. Sifunda from verse number 24 to 27. Umbhali wamaHebheru ubhalela ibandla lamaHebheru. These are the Jews that were converted to Christianity, but they are facing persecution engakazibonakali. Abanye babo sebefisa nokubuyela emumva ngenxa yokushisa kwensimbi kaKristu. Bazalwane, akekho sithembisile ukuthi impilo yokukholwa izoba smooth. Akekho. Kunalokho sitsheliwe ukuthi izoba nzima kangakanani. Masiyolanda abantu babumbuyaza singabathembisi into ezikhala kahle. Abeze bazi ukuthi kuyashisa la. Lana kuhamba nenkani. Hallelujah. Ngoba insimbi iyashisa. Uthi uJesu, you are not greater than your master. They rejected me. They will also reject you. Uthi mebhala omunye umbhalo uthi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngazi izimiso zakhe. Kwangilungela ukuthi ngihlushwe. Mawufunda iBhayibheli, abantu abaningi abahambe noNkulunkulu impilo yabo ibingemnandi. Bingemnandi. Abantu abalandela uNkulunkulu impilo, futhi uNkulunkulu uyazi ukuthi akakweleti nezimpendulo eziphendulwayo zemkhuleko yakho. uNkulunkulu uke wayeka uJohane okade memezela ngoJesu ethi nangu yeza, athi angifanele ngisho uqaqa umphetho wezicathulo zakhe. Haleluya. Athi mkhulu kunami. uJohane wanqunywa ikhanda ekhona uJesu ephila. Hayi ukuthi kuthandaza ukuthi ule ekhona ephila. Wanqunywa ikhanda ephila. uNkulunkulu akakukweleti ngisho umsebenzi lomcela wona. Iqiniso libhlungu ilela akakukweleti. He can give you, he can, but akakukweleti. Umsebenzi wasesiphambanweni uhlula yonke into esingayifuna kuyena. Uyazi kade kuzoba yiphasika ngithe ngithi ngivula uNetflix ngabona iPassion of Christ. Ngathi awuthi ngiyibuke kabusha, sengike ngayibuka isikhashana. Ngathi awuthi ngiphinde ngiyibuke. Ngayibuka iPassion of Christ. Ngathi ukube uJesu had to go through lento ela kwiPassion of Christ, awezoyishaya kalula, kwakuyinto elula. Wengeke azajuluke kuze kuphume nezithukuthuku. Ngiyavuma uMel Gibson maye direct movie befuna ukusibonisa inhlupho zakhe, kodwa akuzona inhlupho kaKristu lezi. Inhlupho kaKristu zaziphinda phindwe kayisikhombisa the Passion of Christ. Uthi obhala kahle babumbuyazi wawungamboni noma umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane ngendlela elimazwe ngayo eqimbili. You couldn't tell. Uthi wayedatshulwiwe. Uthi uIsaiah mekhuluma ngaye uthi yalinywa. Hallelujah. Esehlazweni, humiliated phambi kwabantu bonke. uSathane kwangathi wenza ukuthi mbukeni phela.
Mbukeni lo kade ephilisa abantu, mbukeni ephimiselwa, ethukwa, kwahlangana izitha ekade ingazwani. OPilate noKefas bazwana ngalelo langa. Kwathi uPilate wamtshela unkosikazi wakhe ukuthi angilalanga ebusuku ngaleyo ndoda. Wathi uPilate nami ngilibona icala esingambeka lona, mhlawumbe angenza into elula, angithatha isona esikhulu uBarabas. Ngifuna nginikhululele bani phakathi kwalaba. Isixuku ekade simemeza 4 days before sithi Hosana, Hosana engene eJerusalem, kwayiso futhi isixuku esifanayo esithi crucify him. Crucify him. Ngiya-understand, ngiyazwelana nawe, kubuhlungu ungasebenzi. Kodwa ubuhlungu bongasebenza bufani nobuhlungu ethwele isiphambano elinyaziwe. Hallelujah. Hallelujah. Leyo nto ithi noma nginganikwanga lutho emhlabeni kodwa ungifele. Ungifele. If you can imagine ukuthi impilo yakho yenguna phakade ngaphandle kaNkulunkulu beyizoba njani, you will be grateful of what he did. Uyayazi impilo yokungabi nalo ithemba, ngoba abasesihogweni alikho ithemba. Mina mangilana nginethemba ukuthi ikusasa lingaba ngcono. Ikusasa lingaba ngcono. Osesihogweni alikho ithemba ngoba akukho ukujika, akukho ukubuyela emuva. Impilo yakho yiyo le inguna phakade. Kwaba khona othi nje ngithatha mina ngiyobafela. Ngiyobafela. Ufelwe. Wena ufelwe. Ungayithathi kancane into yensindiso. Kuzo zonke izinto ongayiweshipa, engathi ubungaweshipa yena. Umuzi wakho muhle impela, kodwa engathi ubungawukhohlwa wena ubheke yena. Bheke yena. Umbhalo wamaHebheru ubhalela labazalwane baxakekile, bayahlushwa ngenxa yesinqumo abasenzile bokuthi bashiya yonke into yamaJews abakhuliswe ngayo nabayaziyo balandela uJesu. Kuyashisa, bafuna ukubulawa, abanye bayabulawa, sebethi bayayeka nokukholwa. Uthi umbhalo wamaHebheru niyawuhlehlela emuva nishiye isipho esingaka somusa na. Athi uNkulunkulu ukhulumile ngezingelosi nabaprofeti ngaphambilini, athi kepha manje ukhuluma ngendodana yakhe uqobo. Lento yokuthi ufuna ukuhlehla maze kunetha ayiqali ngawe. Bake bafuna ukuhlehla nalabo bamaHebheru. Nami ngimela ngake ngafuna ukuhlehla. I remember that times ngifuna ukuyeka lento yokukholwa ngoba mawukholwa kungazi ukuthi kuthathwe zonke izinkinga ekade zingekho kade ungakholwa zazophinda phindwa. Angaze nibone bazalwane uthi kade unenkinga encane nje yokushoda ngo10 rand, wathi uyakholwa sewushoda ngo10,000. Make wayihlalela wathi awuthandazi, wanesikhathi ukuthi ngo2 AM ngiyavuka, kuba ngathi wabizila amadimoni athi wozani useyathandaza. Hallelujah. I-trick yalapho ukuthi qhubeka, push against what is pushing against you. Hallelujah. Bafuna ukuyeka labazalwane. Uthi umbhalo wamaHebheru ithani nginikhumbuze. Uthani nginikhumbuze ngamaqhawe enkolo. Kodwa ngithanda lapha ya uverse number 24. Ubani ongasifundela ngesiZulu? Verse number 24, Hebrews 11.
uverse 24 fundeka kanje. Ngokukholwa uMose esekhulile wala ukubizwa ngokuthi indodana yendodakazi kaFaro. Amen. Amen. Sizolokhu siqhubeka nje one by one shumela sobabili namhlanje. Jesus. uNkulunkulu uhlangana noAbrahama uAbraham. Umtsheliza uthi phuma ezweni lawo yihlo uye ezweni engizakunika lona. Ukhuluma noAbraham, uAbraham une background yokukhonza izithixo zakubo. Izithixo zakubo ezisebenzayo ngoba abantu abayikhonza into engasebenzi. Lento abayikhonza iyasebenza ukuthi ayinaqiniso. Uthi uNkulunkulu akamtshengisa isimangalisa akavula ulwandle uthi phuma. uAbraham walalela izwi lomuntu angamazi. Wamethemba lo muntu ukuthi phuma. Uthemba uNkulunkulu ukuthi phuma ezweni lawo waphuma. Mayephuma wayala kaya khona ngizoyisummarize indaba. Wathenjisa umntwana wathola uIsaac. Isaac naye wathola amadodana akhe. Wathi uJakobe uIsrael waqala isizwe sikaIsrael. Usiqala isizwe sikaIsrael uJoseph umfowabo bamdayisa bamusa eGibhithe. Kwafika indlala balamba bahamba baye eGibhithe waziveza uJoseph ukuthi hayi yimi namdayisa sengila wabalanda abafowabo ngenxa yendlala bahlala eEgypt. Bathunjwa ngokukhula kwabo banda bathunjwa eGibhithe. uMoses uzalwa yilesikhathi basezweni engelonela kubo. Inkosi mayibona banda abantu bakaIsrael ithi labantu ngelinye ilanga bayozivukela. Manje yonke indodana yomfana ezalwayo ayinqunywe. Moses uzalwa ngaleso sikhathi bayamthola abazali bakhe lithi they saw that he was a special child. There was something about Moses mabemthola bathi lo asizuvuma ukuthi abulawe. Bamthatha benza indlela bambeka emfuleni la abambeke khona watholwa indodakazi kaFaro. Indodakazi kaFaro isebukhosini ukhulela ebukhosini ukhula ezindodakazi kaFaro. Wonke ama benefit asebukhosini ukhulisa ufundiswa njengomuntu wasebukhosini kodwa akayena wasebukhosini. Hallelujah. Lithi mayekhula wanqaba. Kukhona izinto ekufanele uzinqabe mawusukhulile. Awukwazi ukuvuma yonke into ekade uyivuma 20 years ago usindisiwe namanje usavuma yona. Khona izinto ekufanele uyinqabe. uMoses recognized ukuthi ngisezweni ngibusezweni kodwa ngiyena walelizwe. Abazalwane kuphela abaphila emhlabeni bephila ngathi kusezweni lasekubo. He refused. Hallelujah. Wanqaba ukubizwa ngendodana ke yendodakazi kaFaro. Khona izinto ekufanele ungayivumi. Ngithe abantu engifuna ukukhuluma banezinto ezifanayo babumchunu. Abantu uNkulunkulu abasebenzisile kakhulu eBhayibhelini they lost something. Imessage yami isihloko sayo sithi what are you willing to lose for following Christ? What are you willing to lose? Ikuphi ofisa ukulahlekelwa yikho? Abantu bafuna ukulandela uJesu kodwa bafuna ukulahlekelwa yilutho. Bafuna ukugcina izinto zabo bagcine noJesu futhi. Ufuna ukugcina inkani yakubo kodwa noJesu umfuna la. Ufuna ukugcina izono zakhe kodwa noJesu uyamfuna futhi. Hallelujah. He refused ukubizwa ngegama angelona. Zingakanani izinto esivumile ukubizwa ngazo singezona. Asizivumanga ngomlomo kodwa izenzo zethu zitshengisa ukuthi siyazivuma kodwa asizona lezo zinto. Athi ubhalayo umebhala athi ngingaphezulu kwabanqobi. Kungakanani ukwahluleka okuvumayo empilweni yakho kodwa kuthiwe wena ungaphezulu komnqobi. Kuthiwe nina nuhlango olikhethileyo sizwe sikaNkulunkulu.
abathengwe ngegazi, kodwa impilo yakhe iphikisana nento ebhaliwe nento yiyo. Asifunda uverse number 25. Number 25. Unalokho wakhetha ukuphathwa kabi kanye nabantu bakaNkuluNkulu kunokuba athokoze isikhashana esonweni. Wakhetha ukuthi ashiye ukhosi, ashiye ukuthi mayeqhamuka uMoses bekuguqa nabakubo wasebukhosini, wena wasebukhosini eguqelwa nabantu baseGibhithe engena umGibhithe. He had benefits. Lento ibimsebenzela yokuba umntwana kaFaro, but he refused. Lento ibinamandla kuye. It was good for him, but he refused something good for something perfect. Lithi iBhayibheli wanqaba ukuphila esonweni, lize likubiza ngesono ukuba umntwana waseGibhithe ngoba yizwe lingena uNkulunkulu nama benefits wakhona wana uNkulunkulu. Lithi wanqaba ukuphila esonweni okwesikhashana. Isono asikwazi ukuthatha isikhathi eside, asikazi isono sathatha isikhathi eside. Mawuphile esonweni uphile okwesikhashana. Abanye abantu mangikhuluma ngesono babumbuyazi bacabanga ukuthi isono ukuthi uhambe wayontshontsha izimvu zikamakhelwane. Ukuphila esonweni ukuphila ungena uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli omunye wathatha yonke ingcebo yakhe wathi ngiyawuqoqa ngibeke khona ngiyodla kahle. Uthi uJesu siwulandeni ukube bewazi ukuthi umphefumulo wakho namhlanje uyabizwa. Ukuphila esonweni okwesikhashana. uMoses wathi angikwazi ukuphila esonweni. Wakhetha ukuhlukunyezwa nabantu bakaNkulunkulu. Wabona injustice wayilwela ukuthi umshayelani lo. Wayithatha yaze yabasemandleni wamshaya ngetshe wafa umuntu waseGibhithe. Ushaya umuntu waseGibhithe uyalazi ulaka likaFaro ngoba uFaro eGibhithe ubefana noNkulunkulu. Wenza lesenzo nje umazi kahle ukuthi uzomenzani. Njengobani okwazi ukushiya isihlalo sobukhosi akhetha ukuya entabeni? Njengobani ofuna ukushiya ukukhothanyelwa akhetha ukuya entabeni ngenxa yecebo likaNkulunkulu? Sifunda uverse number 26. Number 26. Ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe. Shala bahaseya. Ngokuba wayebheke umvuzo. Cela usiphindele. Ethi ukuthukwa ngenxa kaKristu kuyimfuyo enkulu kunengcebo yaseGibhithe ngokuba wayebheke umvuzo. Ukuthukwa ngenxa kaKristu yangidida ke iBhayibheli manje ungena phi uKristu kuMoses? Ngoba uMoses akambonanga uJesu. There is a level bazalwane where only the man of sacrifice can reach. There is a level where mangithi where only men ngisho nabesifazane they can reach because of sacrifice. Sikholiwe sonke kodwa silingana. Ama levels awafani. Kukhona indawo la kufika khona abantu bomnikelo ngempilo yabo. Akufiki bona kodwa umnikelo wabo ubabeka kuleyo ndawo. Nithi kwenzeka kanjani ukuthi uMoses kade engekho kudala umhlaba? Ubengekho kuqala uNkulunkulu ethi asakheni umuntu kodwa uyo sixoxela ngokwakhiwa komhlaba. Kukhona ilevel imthathe yambuyisela emuva uMoses ya rewind isikhathi shala bahasokoto.
akufiki noma ubani, kufika amadoda esacrifice, kufika abesifazane besacrifice. Uthi uMoses, in the beginning God created the heavens and the earth. Wayelapho uMoses akakwazi ukuba khona ilevel yakhe yesacrifice imthathe yamsemumva. Wabona uNkulunkulu eqeda ukudala umhlaba ehlala phansi athi kuhle. Wambona uNkulunkulu engambonanga. Nangu umbhali uthi wancamela ukuthi athuke nabantu bakaNkulunkulu ngenxa kaKristu. uMoses ukwazi ukubona uKristu ngesikhathi sakhe ngenxa yelevel akakuyona. Uthi mayekhuluma nabo uMoses abantwana bakaIsrayeli uthi uNkulunkulu uyonivusela umprofeti onjengami phakathi kwenu, ukhuluma ngoKristu. Ngiyabahleka abantu abathi wayelaphi pho uJesu ngeOld Testament, nisitshelani ngalo Jesu wenu wayelaphi? Kukhona nomphathi wami lapha angisaxoxela nomkhosi ukuthi umphathi wami iboss engireporta kuyona, hey bazama, mina ngize ngathi i-depression shuthi into yabantu abamhlopha kuyona yabelungu, akuyona yabantu abamnyama. Uke wangihlupha ngaze ngangazi ukuthi kambe imuphi umthandazo ekufaye ngisho ngenze njani, ngiresign izingane zami zizodlana ngoba phela kungathi wayethunyelwe isitha. Ngakhumbula bazalwane ukuthi uNkulunkulu eminye imithandazo oyifakayo kuyingozi, obheka izinto ezikhulekelayo. Mawuthi uNkulunkulu akakuphi ukubekezela kuyisipho sikamoya, akavela athi mi mawufuna izipho zikamoya uNkulunkulu ukuhambisa uhambo. Ngafunda ukubekezela ngingathandi. Manje kungena indaba mabezothandazwa uSulman, engena indaba kaKristu Jesu athi ya njengoba ufanele ejwayele ukuya eMaritzburg ngoJanuary yini beyo celebrate umprofeti wabo. Ngathi mana wo muphi umprofeti? uJesu akuyena umprofeti. Wathi anikwazi ukuba neTrinity ngathi mana ngcono uvela ukhulume ngale oyaziyo yamaSulman. Iyeke le kaKristu. Ngiyabonga mfana, ngiyabonga, thanks. Vele uyeke le kaKristu ngoba uJesu awumazi ukuthi uqalaphi uyaphi. Lithi iBhayibheli malikhuluma ngaye lithi he was the main architect ekwakhiweni komhlaba, kodwa uMaria akakabi khona ozomzala, kodwa malikhuluma ngaye lithi he was the main architect. Makwakhiwa umhlaba uyobethi le ntaba izoma la izolingana kanje, lamanzi azoma la, lezi zihlahla zizokhula. uJesu athi uJohn wehla emazulwini wembatha inyama. Kwangeyena uJesu loya Jesu, uJesu ozosusa izonyo, kodwa uJesu wangempela yilo wasemaphakadeni, lo ngenanyama, lo athi mina ngangikuye ubaba nobabe kimi. Sikhonza into yesimangaliso bazalwane. Sikhonza ummangaliso. Uthi umalume wami mangisindiswa uthi hawu wafa umuzi kadadewethu, angcono kube wanithola nababili manje wedwa kuphelile ngomuzi kadadewethu. Kwakusho ukuthi anginawo amandla okumphendula. Ngathi ukuba ubazi ukuthi wavuka umuzi kadadewabo. Kukhona izinto engeke zibehlele ngokuba ngimesikhaleni mina ngimele bona. Kukhona izinto abangeke be-experience bengamazi uNkulunkulu ngenxa yami. He refused. Lithi iBhayibheli kungathi uyambona ongabonwayo. Shalamase. Yini ilevel akakuyona, imbeka kuleyo ndawo yokubona izinto engabonwa abantu. Umuntu ofana nami uMoses kodwa uthatha ukuphila wakhe wakudela.
ngenxa yobukhulu bokumazi. Thatha ukuphila kwakhe wakudela. Into eyenza ukuthi singayindawo noNkulunkulu sifuna ukuyiphathela ukuphila kwethu. Uthi uJesu ongithandayo akadele, odela ukuphila kwakhe ngenxa yami uyokufumana. Sifunda uverse number 27. Seyaphela intshumayelo bazalwane. Number 27. Ngokukholwa washiya iGibhithe engesabi ulaka lwenkosi, ngokuba wakhuthazela sengathi uyambona ongabonwayo. Kodwa umuntu ophila kahle ekhanda ulishiya kanjani iGibhithe indodakazi yenkosi ephila kahle ekhanda? Ushiya kanjani ebukhosini lekaZulu azoba umuntu kazana nabantu? Hallelujah. Lithi wakhuthazela. Umuntu okhuthazelayo akakhuthazeli kumnandi. Makuthiwa uyakhuthazela, sho ukuthi kunama challenges but uyahlala phezulu kwama challenges. Umbhalo wamaHebheru ubalandisa le ndaba so that they can see ukuthi aqali ngabo ukubaleka. Kwake kwabaleka noMoses. Wajaha into engabonwa ngamehlo. Wajaha ongabonwa ngamehlo. What are you willing to lose? Yini wena ofuna ukulahlekelwa yiyo ngenxa yokulandela uJesu? Abanye bethu abafuna ukulahlekelwa imindeni yethu. Asisho ukuthi imindeni ayilahleke, kodwa bafuna ukucompromise nemindeni yabo beze becompromise nevangeli ngoba basaba imindeni. Bangene bakhothame ekhothanyelwa khona izithixo zabanye abantu ngoba abantu basaba umndeni. Kukhona owadela ubukhosi washiya yonke into wathi nganqamele ngilahlekelwe ubukhosi. Ngenxa yalo akambona wakhuthazela. Thina sifuna ukulahlekelwa yilutho. Sifuna ukulahlekelwa yilutho. Sifuna nokulahlekelwa uthando lwengane zethu. Noma singenzi kahle uyahluleka ukuyitshela iqiniso. Sambe sofunda incwadi yabaseFilipi. Chapter 3. Qala ukufunda from verse number 8. Number 8 and 9. Number 8. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu konke ngikushaya indiva. Kukhuluma la umpostoli Paula ePharisees, itheologian yesikole sikaGamaliel. uGamaliel ngaleso sikhathi bekuwuqweqwe likathisha wezomthetho zalapha ya. Ufundisiwe uPaula unobuzwe bamaJuzi bamaHebheru, unobuzwe bamaRoma, into abantu abangenayo. He's got privileges ukuthi engakwazi ukuwela ngapha amakubheda awele ngapha amakubheda. Ufundile isazi umthetho. Uhloniphekile, unegunya lokuhlupha amakholwa. He is a well-known guy, a respected guy. Izinto ezimnikeza ukuhlonipheka emphakathini yilezi uzi-achieve. Kodwa uthi ngobukhulu bokumazi konke okuyinzuzo kimi ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. Qhubeka sisufunda. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngilahlekelwe yikho konke. Hayi ukuthi ngilahlekelwe ukumbala, ngilahlekelwe yikho konke. What are you willing to lose? When usenakho konke lokho wafika nakho la. Angisho mina izinto, angisho into eziphatheka izimonto nezimali. Ngikhuluma ngento kamoya. Kukhona abazalwane ongabakhipha lezi zinto, ukhipha izimonto zabo, ukhiphe yonke into abanayo. Kodwa kushoda umzalwane. Lezi zinto akuzona izinto ezisinikeza, hey bazalwane, akuzona izinto ezisinikeza ubuntu bethu.
akuthi sesidlulile ezimontweni nasemsebenzini sibone umzalwane ngaphezulu kwemonto. Sibone umzalwane ngaphezulu kwemonto. Asa-impresswa imonto manje. Asifuni futhi nezimoto ukuthi yizona izinto esijahayo, izinto omanzubheka abangayithenga ngaphandle kaNkulunkulu. Sifuna izinto ezitholakala kuye kuphela, ongeke uyithole endawo. Ungathatha apho ukuthi uvule kulwandle olubomvu kudlula uIsrael, uhambe emhlabathini owomileyo, mawubheka ngapha amanzi avuliwe, mawubheka ngapha amanzi avuliwe, bahambe emhlabathini owomileyo kodwa awaweli kubona. Sifuna leyo nto etholakala kuyena kuphela manje. Asene ndaba nezinto lezi ezitholakala, sesifuna izinto ezitholakala kuyena kuphela. Zitholakala ngesacrifice. What are you willing to lose? Awufuni ukunikeza u20 minutes wakho a day ukuthi uyothandaza kuye. Uyazi ukuthi khona abazona abanesibindi bazalwane, angisazi basithatha apha isibindi esingaka ukuthi ngaze kushaya iSunday engakazi abe nehora noThixo wakhe. How are you surviving? Ukube benimaze silwa naye ukuthi unamaqhinga kangakanani. Kube besimaze silwa naye uthufitho wodwa nje. Uphelile wena. Siyozwa ngendaba. Abazalwane banamhlanje bayazethemba. Abamethemba bahamba naye. Kuthiwa lezi zimangaliso ziyobalandela abakholwayo. Kodwa manje kuphambene, abakholwayo ibona abalandela izimangaliso. Bezwa kuthiwa khona uBushiri ngapha abagijime baye khona. Kodwa kuthiwe lezi zimangaliso ziyobalandela abakholwayo. Abakholwa yibo abalandela izimangaliso. Yini balahlekelwe indawo yabo? Banqaba noqobo lwabo. They don't want to give up anything for Christ. Noma bancenga uKristu, abafuni ukulahlekelwa ilutho lwabo. Peter babephila ngokudoba, kwakuyibhizinisi lasekhaya, into eyondla ingane. uJesu mayefika kubo uthi ngilandeleni, bashiya amanethe egcwele. Kade qeda kwenza isimangaliso, wagcwalisa amanethe, bawashiya egcwele balandela yena. Badela konke ngenxa kaKristu. What are you willing to lose? Ufuna ukulahlekelwa yini wena? Ikuphi ofisa ukulahlekelwa yikho ngenxa yobukhulu bokumazi? Sithi hey siyamazi engakakholwa washiya lokhu nalokhu. Ufuna ungashiyi lutho nje wena, uhambe nakho konke. Uhambe nenzondo yakho yayizolo uhamba nayo. Nokungabathanda abazalwane ubahlebe uhamba nakho. Awufuni kushiya lutho. Ubheka abantu ngama standard ukuthi banani ukuze ubahloniphe. Abangenalutho abasho lutho kuwe. Awufuni kulahlekelwa yilutho wena. Ufuna ukuhamba nakho konke. Ufuna ukuhamba nakho konke. Noma sekuncenga uNkulunkulu awuncengeki. Ukhona abantu abadela ukuphila kwabo, wena kaqine ukuthi udela ukuphila kwakho. Uthi noma unganginika ihora ukuze ukuthi ngingaxoxelana, ukubona ukuthi ngingakunikeza ama strategies okunqoba lezi zinto obhekene nazo, kodwa usowathola kanjani ngoba awufuni ukuba nesikhathi nami, awufuni sibe nehora nje uthi Jesu bengelinde nanoma ihora nje, nanoma kushuthi you can do more. What are you willing to lose? Asiqhubeke sifunde dadewethu. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Hawu ukuze ngizuze uKristu. Ukuze ngizuze uKristu konke lokhu ngikushaya indiva. Qhubeka dadewethu. Verse 9. Ngifunyanwe kuyena. Ngifunyanwe ngikuye.
ngingenakho ukulunga okungokwami okuya ngomthetho lokho okuya ngokukholwa kuKristu ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa qhubeka ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe ukuze ngimazi yena ngazi namandla okuvuka kwakhe okushuthi ilevel ephelele yokwazi uKristu kufanele kube khona okulahleka kuqala konke ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi ukuze ngimazi yena bese yama umbhali kungathi asiliboni mayethi ngimazi yena thina abazali sifuna ukwazi namandla awufike emandleni ungaqalanga kuye kuze ngimazi yena mase ngaze yena ngazi namandla ovuko lwakhe ngihlanganyele naseyinhluphekweni zakhe nazi izinto mhlambe ongazikhumbuza ngazo kulomlayezo Moses rejected the royal identity. He rejected the royal identity. He chose suffering over pleasure of sin. He was valuing the invisible promise over visible wealth of Egypt. He was fearing God instead of powerful rulers. Thina nokusaba ukuthi abantu bazothini. Sister wait. Bazalwane bazothini. uNkulunkulu mengathi ngifuna ukusindisa leliya bandla eligqokeza imhlophe phansi kwesihlahla awukuyokhonza khona 2 months ube khona ipresence yakho nje ibe lapha. Would you go? Would you go? Noma abantu bazothini. Sengishiya uKristu ngayokhonza nalaba. Thina uyabona mawukholwa kufanele kube nephathi eyisilinyana. Umzalwane nomzalwane kufanele be nengxenye ya 75% or ya 90% eyisilinyana. Bese kuthi le 10% iyesebenzayo. Ngoba uNkulunkulu njalo usebenza ngaleyo bulinyana. Njengobani ongathi akurawundwe indonga zaseJericho athi kayi7 for 7 days njalo nenze nje obukayo uthi bayahlanya. uNkulunkulu ufuna leyo ngxenye yobulimani ibanayo leyo ngxenye ungahlakaniphi kuze kweqe ungacubunguli zonke izinto ezikhulunywe uNkulunkulu. Bazalwane khona izinto ezizovulwa yisacrifice. Khona imthandazo ezophendula ukuthi wena udeleni. Wenzela wena nezizukulwane zakho. Hallelujah. Ngiye ngithi mangithandaza ngithi abantwana basebhadini ukuthi bazalwe yimina. Ngoba ngibabophela ezivumelaneni noNkulunkulu noma bengathiwa abayithandi. Bayofika sekubophiwe. Kunezinto esithe zalwa abazali bethu basibophela kwizo zemimoya namadimoni. Sazalwa kunezivumelwane namadimoni emakhaya. Masikhula sivimbwa izinto ezizodwa kanti kwaba nezivumelwane namadimoni singekho. Manje sikwenza kwabethu sisekukhanyeni. Ngiye ngithi mangikhuluma ngithi they will serve God. Bayathanda noma bathandi, they will serve God. Uyobalanda ngisho kulahlekeni kwabo. Uyobalanda ngenxa yezivumelwane nami mangime kuye ngadela konke akakwazi ukulahla abantwana babo.
khona izinto esingasazenzeli thina sesenzela bona. Izinto ezikwahlule namhlanje zizohlula nezingane zakho. 2 days ago my son loya uthi daddy nginizwile linomama nithandaza ebusuku. Leyo nto iyaregister engqondweni yakho uthi abazali bamavuka nango2 nango3 iyaregister engqondweni zakhe. Ufaka ivumelwane manje. They will serve God. They like it or not. Akusekho mina kweyami inzalo eyohambi ebumnyameni. Babe bemfunde eplo uNkulunkulu. It's what you're willing to lose now that will shape their future. Hallelujah. Makulala ngingathandaziwe ekhaya bayofunda bobe bekwaze lapho ukuthandaza. Mawukuthi bobungasekho wena. Mayengafuna uNkulunkulu la ekhaya babe bemfuna bemthathaphi ngoba bakhuyele ekhaya elingamfuna uNkulunkulu. Nabo bayofana nabantu bonke bethi siyakholwa siyenkonzweni kodwa akunamehluko, akunalutho, akwenzeki lutho. Uthi umkhulu uZulu mayekhuluma athi ukukholo kungenamsebenzi kufile. Sibenge inyawo. Kukhona kodwa ongakudela ukudelela inkosi yakho ngenxa yokukhulu bokumazi. Kukhona ofisa ukulahlekelwa yikho. Angazi ufuna uyakwazi wena okufanele ukulahlekela. Uyakwazi okufanele ukulahlekela. Bese ngamnxusa yena uNkulunkulu ekseni ukuthi inkosi ngisize ngikudele. Yebo kusondele enhlizweni yami. Kodwa ngicela ukukudela. Ngicela ubabudladleze ngaphambili. Sisathandaza. Kukhona yini ofuna ukukudela? Mawungakazi uhlangane nenkosi uJesu, kukhona yini ofuna ukukudela? Uyafuna yini ukudela abakini ngenxa yobukhulu bokumazi? Hallelujah. Masihlangane ezulwini sithi well done faithful servant. Oh kuyobe kumnandi ezulwini sibonana. Sithi awu na ufikile. Kade kunzima kangaka emhlabeni. Nawe mawungamazi inkosi uJesu noma ngathiwa usenze isinqumo namhlanje. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu akhulume nemicabango wakho phakathi kobusuku ukuthi ikusasa lami liyini ngingazani noJesu. Liyini ikusasa la? Liyini ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu? Mhla kufika ukufa. Kukhona ilevel uNkulunkulu afuna ukulibeka kuyona ibandla kodwa ibandla lifuna ukulahlekelwa yilutho. Asivumeni ukulahlekelwa. Kukhona lesiyakhona. Amen. Okwenza ukuthi uNkulunkulu ezibuhlungu kakhulu ukuthi ukuprepare something impilo at a very high level. He want to be blessed. Izwi uqala uNkulunkulu uhlazidala umuntu lithi iBhayibheli wababusisi. Wasibanikeza amandla babusa umhlaba bawunqoba. So uNkulunkulu aim yakhe ngawe ufuna ukuthi ubona ngathi ubusekile ukuthi unqoba umhlaba. Uphatheka kabuhlungu uma sinikele indodana yakhe ezele yodwa efuna ukubeka wena at a very high level ukubusa nokunqoba umhlaba. Kodwa mase kubona manje umrejector uzubuhlungu ukuthi sengimprepare kangaka ngasinikela kangaka ngakho konke ngoba ngifuna ukuthi abuse aphile impilo emnandi, impilo uKristu ayifela. Kodwa when you reject, so namhlanje I think it's a divine appointment. Buya and receive what God has prepared for you. Whatever is happening, it is not from God. uNkulunkulu lithi iBhayibheli wasifela wasithola impilo echichimayo, abundant life. uNkulunkulu ufuna ukuphila impilo echichimayo. Uyalibona ukuthi ngale kwempilo echichimayo ungena ezulwini kodwa usekhona emhlabeni. He died kusekhona emhlabeni uphila impilo echichimayo and above all ukuthi mase ungale uthola ukuphila okuphakathi. So today is a day uNkulunkulu alibekile. And isikhathi nesiningi ngeke uphinde uthole umhla ka 20 namhlanje. Ngeke uphinde uthole umhla ka 27 ku 2025. Kodwa uNkulunkulu uplanile namhlanje at this time. Ngalama minute ambalwa nje, take him or reject him. If you reject him, you suffer the consequences. But if you take him, Satan umthela ngehlazo. Ngithi namhlanje nje ake nje inkosi ngiyavuma ukuthi kukhona izinto okukhulu zingihlungane nazo. Kodwa angifuni ngesihogweni. Kodwa futhi ngiyathanda ukuthokozisa wena
angifuni ukukholwa ngoba ngisabuke esibogweni kodwa ngifuna ukukholwa ngoba ngifuna ukuthokozisa wena ukuyezulwini sekumphanisela kodwa namhlanje Nkosi ngithi ngiyazinikela kuwena take my life thatha impilo yami Nkosi I surrender to you kukhona engazi ukuthi kuyangihlula kodwa uNkulunkulu uthi woza kimi noma uma nikunike you don't have ukuthi uzuyeke lokhana uthi kodwa mawuza kumina mina will give you power ukuthi ukwazi ukuphila impilo uChrist ayifele ukuthi ayiphile so sicela sivala amehlo akukho umuntu ozoba iphoyisa lokubheka omunye it's between you and God nami ngizokhuleka ngivala amehlo when just today this second you can accept Christ or reject Christ by not raising your hand umwathi akazumukele you are rejecting him but if you raise your hand with Nkosi I surrender to you I give my life uthi buso wena mina I will pray for you be still and know that I am God be still and know that I am God be still and know that I am God awumazi uNkulunkulu uthi ubani kodwa namhlanje just be still just surrender so that you know who am I uzokwenza kanjani ukuthi umazi uzobona izinto azozenza Nkosi bengazi ngathi uNkulunkulu nje ziningi izinto efihlakela afuna uzenza kodwa kufanele kuphela phambi sisanda Nkosi I need you thank you for all what you have done for me but now I need you just raise your hand I'll pray for you be still and know that I am God be still and know that I am God be still siyabonga ukuthi uNkulunkulu uyazibona izandla eziphakeme Glory to Jesus. it's between you and him today is your day with him baba uNkulunkulu wena wadela konke ngenxa yethu wathwala amahlazo ethu wathwala izifo zethu wathwala ubuthakathaka bethu wathwala ubuhlungu bethu wasinikezela amandla negunya phezulu wonke amandla esitha wathi asoze soniwa yilutho wasenza sabezindlalifa zombuso kanye noIsrael sabusiswa kanye noAbraham ngaba nampa abaphamisa izandla besondeza kuwena ukuze bathole lobo bumnandi bempilo uChrist ayifele esiphambanweni impilo yonqoba no matter what baba ngibaletha kuwe egameni elihle Nkosi uJesu hamba nabo moya ingcwele bazwise ubumnandi bambulele imfihlakalo yokwazi ukuthi wena unguNkulunkulu ophiphela izinto ezinkulu ngempilo yabo wanikela ngakho konke onakho ukuze bona babuse emhlabeni bathokoze nakwelizayo baba hamba nabo Nkosi bakhulise njalo lead them guide them protect them and above all Lord bazwise ubumnandi bempilo uChrist ayifela ukuthi konke uChrist akufeli babe nakho konke uChrist akufeli babe yikho ababe yikho Father I commit them into your hands I give all the honor and glory Winkosi ephakeme siyabonga baba ukukhuluma kwakho ngomntwana wakho siyabonga today a divine appointment which is more than any other appointment to surrender to you siyabonga Nkosi usisi umntwana wakho ukhulume ngaye baba usisi bonke abantwana bakho nabonke kulo abaziza kuwena namhlanje hamba nabo Nkosi ba protect isitha singaphindi sibathole kodwa babone ubuhle bakho in Jesus name ibandla lithi amen God bless you Still